Bonani bafethu, ninjani? Ngizonikhombisa ifamily yami ukuthi kumnandi kanjani uma sisonke. Bafethu, ifamily yami lena, sisakhona njengamanje. Ngicela siyeni khona sibone ukuthi basiphatheleni qeshi, asiyeni. Sekukaningi ungenze lokuhle, sekukaningi baba, sekukaningi, sekukaningi ungenze lokuhle baba, sekukaningi baba, sekukaningi Jesu. Mina ngithatha lethuba ngidlulise ubonga, sekukaningi baba, sekukaningi. Yithi-ke laba guys, sesifikile khona la ekhaya, isekhaya la. Sithandwa sami, my baby. Ah, ngifuna wena. Ah, sithandwa sami, my baby. Ah, ngifuna wena. Oh, sithandwa sami, my baby. Ah, ngifuna wena. Emamezala wenzeni kuba ubaba kakufuni, umama kakufuni, nobaba kakufuni. Bemamezala wenzeni kumama, bemamezala wenzeni. Inkinga yami ngiyamthanda lo, phela mina ngizomshado wami. Inkinga yami uyangichaza mama, inkinga yami uyangithanda naye. Emamezala ngiyacela ekhaya, ngicela ukuthi uhloniphe ekhaya, ngicela ube nokuthula ekhaya. Inkinga yami ngiyamthanda wami. Guys, ifamily yami-ke lena. Bafethu, ngiyabonga kakhulu ngokubuka bafethu, nisubscribe. Ngithe nje usukena namhlanje angikhombise ividiyo yethu nginefamily yami bafethu. Ifamily yami lena, ubhuti wami lona. Sisonke nje sihlangene yabo. So guys, sicela nje ukuthi nisibukele, nisupporte bafethu. Ngisazokwenza amanye amavidiyo. Please guys, ngicela nenze into e-right, amavidiyo ethu lawa njengoba nibona nje ifamily yami lena sijabule, yibo bonke nje abantu basekhaya laba guys. Siyanicela bafethu nishare amavidiyo, nenze yonke into bafethu please. U-MC Brown lona bafethu, usazonenzela amavidiyo njengoba ngichaza ukuthi ifamily yami le bafethu, sonke sisonke ngapha. Cha nje ngithe anginivezele ifamily yami. Niyabona nje kuphole kanjani bafethu, kurelaxiwe, kumnandi kunjeyana nje. Ngicabanga ukuthi niyabona nani bafethu, please. Yiyo le, ningasabi ngathi. Bafethu, siyabonga kakhulu, sesiyahamba. Siyabonga ngokuthi nje nisibukele bafethu, kwande, uNkulunkulu nibusise bafethu. Ividiyo yami ke le, ziyakhala cishe. Enkosi mdali, ngimenzeni ubaba? Enkosi mdali, ngimenzeni ubaba? Ubaba kangifuni. Enkosi mdali, ngimenzeni ubaba?